Iyaqhubeka ngokwejwayelekile impilo eSphingo eThekwini yize amadolobha amaningi engaphansi kwemithetho eqinile yeLockdown eshaye kwezwela emabhizinisini. Abadayisa emgwaqeni amabhizinisi afaka phakathi nalawo athengisa impahla engathathwa njengemqoka ayazihwebela nje. Lokhu kwenzeka yize uhulumeni memezele ukuthi uzoqinisa imithetho yeLockdown ukuzama ukunqanda ukusabalala kweCOVID-19 ezweni. Indawo yaseSphingo ichazwe njengakwamachanca kwampunzi edlemini. Osomabhizinisi bayihwebela njengokujwayelekile. Kudayiswa nempahla engekho ohlwini lokudla ngalesikhathi seLockdown. Abanye abadayisayo bathi namabhizinisi abo ahamba kahle. Hayi abantu abathenga abaningi. Baningi abantu abathengayo. Ibhizinisi lakho limi kanjani? Li right hamba kahle. Asidedelwa ezitolo singene thina kwenziwa ulayini wabogogo basheshe bangeniswe sima size siwe phansi simile. There's no social distancing and people don't have the mask and it's business as normal. As you can see, the line is so long. I'm here for more than 2 hours. Uhulumeni uyathembisa uqinisa isandla emzamweni wokunqanda ukubhebhetheka kwegciwane lecorona nokuthi iThekwini lizoqashwa ngawokhozi njengoba kuyilo elinesibalo esikhulu segciwane. Kodwa ke akunjalo lapha eSphingo. Siphekwa so njengamanje lesimo nakusasa uzobona nje ukuthi kuzobe engadlala ngahleka kuthiwa nsi namhlanje impela amaphoyisa labo somabhizinisi abaphula umthetho nabantu abaphula umthetho khona azobashaka. Isifundazwe eKwaZulu-Natal sinabantu abevile eyinkulungwaneni ezishagalolunye abanegciwane nabantu abangama30 ababulewe yicorona. Eindabeni zeSABC ngiguvusi Khumalo eThekwini.